Niyalwazi yena uthando bakukhona. Niyalwazi uthando emadodana ukudunyiswa kothando noma ngezinye zabantu ukuneze zingelosi ngekela thando ngiyithusa ilithusa lincengezana nesimbi encengetayo ngakukuba ngiprofeta ngiqondisa imfihlakalo uzonke nokwazi noma ngikholwa konke ngikuhluse zintaba kepha ngingeletha angiyinto yalutho awunoma ngabela bampofu ngakho konke nginako noma nginikele umzimba wami ukukushiswa kepha ngenathando akungisizi ngalutho uthando luyabekezela uthando lumnene alunamhawu uthando alusikabisa alusikhukhumeza alusiphathi kungafanele alusifunelo kwalo alucunuki alunamaqubu aluthokozi kungalungile kepha luthokozela iqiniso lubekezela izinto zonke lukholwa izinto zonke luthemba izinto zonke luthakazela izinto zonke luthando alusoze lwaphela kepha ngoba sekukhona ukuprofetha luyokhawuka noma izilimi ziyongamuka ukwazi kuyokhawuka nokuba sazi ingxenye siprofetha ingxenye kepha ngena sekufikile ukuphelela awungabe liyalwazi ngabe liyalwazi akusikhuluma ngomoya umoya othando sikhuluma ngomoya awusikhuluma ngomoya ngomoya othando awungabe liyalwazi uthando bapostoli niyalwazi na yini uthando